Thina babhemu sasixabana kwakwenzenjani na, sasixabana kwakwenzenjani. Oh thina madoda, thina babhemu sasixabana kwakwenzenjani na, sasixabana. Webafana ngolwami uvalo, manqamuka mina. Webafana ngolwami uvalo, webafana ngolwami uvalo, manqamuka mina. Webafana ngolwami uvalo, ngithi webafana ngolwami uvalo, umanqamuka mina. Webafana ngolwami uvalo, ngizodlala kanjani ningibambile, ngizodlala kanjani ningibambile, ngizodlala kanjani ningibambile, ngizodlala kanjani ningibambile. Ngithi webafana ngolwami uvalo, umanqamuka mina. Webafana ngolwami uvalo, Yesuswa yini maqhamuka thina, Yesuswa yini maqhamuka wezinsizwa, Yesuswa yini maqhamuka mina, Yesuswa yini maqhamuka mina, Yesuswa yini maqhamuka thina, Yesuswa yini maqhamuka thina, Yesuswa yini maqhamuka mina, Yesuswa yini maqhamuka mina. Webafana ngolwami uvalo, Yesuswa yini maqhamuka thina, webafana ngolwami uvalo, Yesuswa yini maqhamuka mina. Sengikhala ngomntanami, umntanami ngamthumela eyunivesithi umntanami ukuba ayofunda, wabuya nesitifiketi esihlukisi sikhona namapampasi. Sengikhala ngomntanami, umntanami ngamthumela eyunivesithi umntanami ukuba ayofunda, wabuya nesitifiketi esihlukisi sikhona namapampasi. Sengikhala ngomntanami, umntanami ngamthumela eyunivesithi umntanami ukuba ayofunda, wabuya nesitifiketi esihlukisi sikhona namapampasi. Kanti esikoleni kunjani bakithi? Ngashiya umuntu ongithanda ngeqiniso, cishe ngayifaka esilingoniwe. Ngashiya umuntu ongithanda ngeqiniso, cishe ngayifaka esilingoniwe. Ngashiya umuntu ongithanda ngeqiniso, cishe ngayifaka esilingoniwe. Ngashiya umuntu ongithanda ngeqiniso, cha uyashela impela bhuti wabantu. Inkinga ngiyamthanda umuntu wami, cha uyashela impela bhuti wabantu. Inkinga ngiyamthanda umuntu wami. Sanibonani babukeli emakhaya nabathandi bomculo wesintu. Obingelelayo uJongelihle wakwaNongoma, abanye bamazi ngoMakhononke. Bafowethu, ngicela ukunethulela nawu umsebenzi wami omusha, i-EP iJongelihle, isihloko sakhona sithi Amadoda Amabili. Ngiyacela-ke bafowethu ninginikeze i-support. Ngibuyile emculweni, bayazi abantu abaningi ukuthi ngike ngathi ukuma ngesimo sebhizi-ke, bengibhizi nangokunye okuqondene nami siqu sami, kodwa-ke njengamanje ngibuyile emculweni, sengizoba khona. Ngiphinde ngixolise kakhulu kubalandeli nje bebonke, ikakhulukazi ebebethanda umculo wami. Ngicela ukunazisa bafowethu ukuthi ngicela ukuthi niphinde niqhubeke ningiphe i-support ngoba ngime ku-music nisangithanda futhi ningi-support-a kakhulu. So ngiyaxolisa kakhulu kubalandeli nje bonke bomculo nabalandeli abaqondene nomculo wami, abathanda kakhulu umculo wami, ngoba umuntu uma esuke ekhipha imali yakhe eyothenga umfaniswano usuke ekwenza lokho ngoba esuke ekuthanda. So bafowethu, ngiyawudedela-ke umsebenzi, ngicela abantu ukuthi bawemukele. Ngiyacabanga ukuthi mhlampe bazozwa kangcono. Ngisebenze kakhulu ngokwe-sound quality, ngasebenza kakhulu kuma-instruments ngokusezingeni. So ngicabanga ukuthi abantu bazokujabulela lokhu. Kodwa-ke okubaluleke kakhulu okunye engifisa ukuthi ngikudlulise, ngiyazi ukuthi abantu abaningi bangazi ngey'ngoma ey'the kubaningi, angisuye umuntu ovilaphayo ngasepenini. Isizathu esenza ukuthi ngikhiphe lezi ngoma ey'ncane okwamanje ukuthi ngikhumbuze abantu ukuthi ngikhona. Zikhona iy'ngoma ey'sala emshinini engizoyidedela futhi nazo maduze, lapho esobe sesithi khona i-extended EP. Ngizobe senikuzwa-ke okuningi ukuthi ngipheke kangakanani, kodwa kwamanje nje ngithi nakho engicela ukuthi nginibambise khona kuyiphasika. Ngizobuya futhi maduze, ingenhla kakhulu ipeni. Ngiyabonga kakhulu i-support. Abafisa ukuxhumana nami ngicabanga ukuthi bazoyithola inamba ibhaliwe, iyavela lapha eskrinini. Ngiyabonga kakhulu.